uvumbuke kwi-MK owayengundunankulu waKwaZulu-Natali umnumzane Elias Umchunu osanda kushiya kwi-ANC. Mbukela ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Umchunu umenyezele njengomdidiyeli we-MK KwaZulu-Natali ngesikhathi kunesithangama sabezindaba. Mbukela umchunu ushiye kwi-ANC ngasekuqaleni kwenyanga ekhala ngesinqumo sikaKhongolose sokusebenzisana ne-DA kuhulumeni wokubambisana. Mbukela unobhala we-MK uDkt Sifiso Maseko uthe umchunu uzodidiyela zonke izinhlaka ze-MK esifundazweni saKwaZulu-Natali. Uthe uyena ozoqoka ozohola i-MK ezifundeni ze-MK KwaZulu-Natali. UMaseko uphinde wamemezela ukuqokwa kowayengumvikeli womphakathi u-Advocate Busisiwe njengomdidiyeli we-MK esifundazweni saseMpumalanga. U-Advocate Mkhwebane osanda kulaxaza iqembu le-EFF njengoba esevela naye kwi-MK. Mbukele ngesikhathi kuqhubeka isithangamo nabezindaba ngaphandle bekunamalunga e-MK abebhikisha ngaphandle ekhala ngokuqokelwa ezikhundleni kwabantu abafikayo kwi-MK. Mbukeli bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje. Usale kahle.